kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama kuPhassanenge. Sibonga ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe ngodaba lamaphupho. Yenza okubalekile ezokufanele ukusubscribe nokulike, ukuba imember, ukunikela kwi-channel kuyizinye izinto ezibalekile. Uma sikusiza ubona ukuthi nawe uyasizakala, uyasebenza, unayo imali, unebusiness, phonsi isivanini ikhona account number okayisebenzisa ukufaka lo ungakufaka. Sibheka iphupho lika user kanali igama nje just user khona la ku YouTube ku comment section uthi sawubona mfundisi uphupha ingane yakho ukuhlanza uyiphalaza uyigugile kusho ukuthini. Kubi ukuphupha ingane ihlanza nje noma ikuhlanzela noma uyiphethe ihlanzo uyiphethe so ungenzeka theleke. So asekuthina number 1 uma uphupha ingane kuPaulo bemayihlanza futhi utheleke ngesikhathi ihlanza. Lokho kusho ukuthi kumele usukume uthole usizo lokwelashwa ngoba izitha zakho zigadla ngesithitho sikume kabi ngesithitho. Number 2 uma upha futhi ingane kuPaulo uma ekuhlanzela ngoba lokho kusho ukuthi imbangi zakho zigadla ngesithitho sukuma uthola ukwelashwa uthola usizo lokunyangwa. 3 kuyenzeka futhi kodwa uma uphupha ingane sekuthele ngoPaulo uma ekuhlanzela lingabe nje lichaze ukuthi ena kungenzeka zikhona izinkulumo zomuntu omethembayo esizokwenza wena ube nyama nambane kwabanye abantu noma ke usuku uzobhekana neshwa lokubekwa insolo ngento ongayenzanga sikuzobhecwa ngobende inyama ungayishanga. Kuyenzeka futhi okwesine uma uphupha ingane kuba uPaulo uma ekuhlanzela usuke selichaza ukuthi ngase kube nomuntu omethemba kakhulu ozokululaza futhi ozokuhlambalaza noma kaphinda kwehlise ukuzethemba kwakho okanye ke ozodicela phansi isithunzi sakho yabona. Besibheka nokuhlanzelwa ingane nokuhlanza kwengane isikhani esiningi kuyinto kwesithale ngembi ngesizulu kuthiwa ukutshokoza. Ingane iyatshokoza akuthiwa ukuhlanza kodwa bese sisebenzisa igama lelo kuhlanza ubebeke lapha wathina ngesizulu siyahlonipha sithi ukutshokoza ngakithi yabona ingane imitshokoza. Siyabonga people. Siwe